Bathi abantu besafihlela emakhaya bengakaya emakhazeni engakabikho amakhaza. Isikhathi esiningi kuleya minyaka yasemandulo edlule noma ngekhathi sendulo umuntu beshona kumbe ebusuku afihlwe futhi khona ebusuku ibingekho lento yesakhamuzi ukuthi umuntu uzofihla ngo3 noma uzofihla ngobani. Futhi ingane bengaya emangcwabeni, ayikho ingane beyiphosa inhlabathi, ingane bengayazi inhlobonhlobo le ndaba okushona komuntu ukuthi ubani ushonile, bezingayi-understand that bengayiqondi ngalezi ayikhathi obengingaya emangcwabeni. Ngokuhamba kwezinto ijike-ke kwagcina sekuba khona amakhaza. Uma kufika amakhaza kwenza ukuthi abantu bakithi behambe bohlala emakhazeni behlala iviki bese umuntu eyabuya-ke ezofihla. Ngisekuthenini ipoint lami lila ekutheni abantu baqala bebengahloli idalwa bezifikela kubona automatically zikhulumela umuntu mesedlule, ngoba ubethi umuntu medlulile mase kumele kwenzeke imisebenzi yakhe mhlawumbe ayithi nje isakhamizi kufanele iqala kwenziwe isihlangu sakhe bese kuphinda enziwe lo mcimbi bathi uyabuyiswa ngawo, kusho ukuthi umuntu lo onjani obesuke bekade eganiwe. Bebeyikhulumela ngisho kwizalukazi sezindala kwesinye isikhathi sizehleka ngisho sodwa sihlele eminyango kade sivakashele nosibanibani wakulelo khaya. Uthi lapho uzosekhamba isikhathi gogo bese yathi yazi kade ubani 88 uyabona beje lapho gogo ngoba nakho usemdala lapho gogo bese bebadala kakhulu beni ukuthi ngoba nakho usemdala kanti ngempela besuke emvakhela mphathi makuthiwa khona kwenza umcimbi wokubuyiswa komuntu obekade eganiwe. Kwangazi kuze kuyohlolwa waye kubona gogo nje ekhuluma noma lelo khehlo lizokhuluma liphendulana bephumela eminyango mhlawumbe abantu bebuza izingane awukhuluma nobani mkhulu nomkhuluma nobani gogo abathethisi, kanti uzobe sesho ukuthi yazi njalo kade sikhuluma ngiyazi nomuntu ongazongikhola lento kade ngibona ubani sixoxa beyitshethayo ngoba usemdala vele umqondo wakho usuthanda ukuphambana. Kanti vele ngisho ebusuku ngiyibona abantu baqala bebefika ingoba sinethe sikhoyela kuzona thina singabantu abamnyama sineyinkolelo zethu zodwa, ngoba ngisho umuntu edlulile wale uma ngabe ngasenayo ingalo sekukhona ukuchibela ukuthi manje kufanele exhunywe ngembuzi, leyo ngalo axhunywe ngembuzi umlenze ngoba uyedalweni zakubo uye emndenini wakubo. So automatically bazofika kanjani abantu bakithi ngoba sokuba khona into ukuthi uma ngabe isemakhazeni khona into ezenziwayo kubona thina operation ayivumelekile, iyinkinga vele iwumkhokha kuthina okokuqala lokho. Kodwa umuntu uma ngabe emakhazeni ziningi into ezenziwayo kuyena uthi ngaphakathi akasaphela kusena lowo muntu uzofika kanjani-ke kuthina. So ziningi izinto ezasekuqaleni zasendulo ebezenza ukuthi kube lula ukuthi idalwa zicommunicate noma iqhumane nabanikazi zifike zizokwazi ukuthi 1 no 2 no 3 ukuthi bekuyize kiwe kwabamanga, ngoba sekukhona isimo esibonwa mhlawumbe kushindlu ngoba ukusha kwendlu kusuke ukukhuluma kusuke kukhombula kalabadala. Uma kushe nje indlu mhlawumbe noma kusha indlu yangenhle noma kwenzakale ini mhlawumbe thothi ingane ithatha umetshisa la ithi indlu lo nto leyo uma ngabe abantu behlakaniphile abayishayela lo ngane kodwa bayebethatha izagila beyobheka ukuthi le ndlu ngabishiswani. Ngisekutheni kahle kahle uma ungathi uyabheka nje